Sisamile bazalwane, ngiyathanda kakhulu ukubingelela acknowledge ipresence kaMoya oNgcwele kule ndawo. Ake sishaye izandla sibonge. Siyabonga bazalwane, ngahlala phansi ebukhoneni benkosi. Ngokukhulu ukuyithoba bazalwane, ngiyabingelela abantwana bakaNkuluNkulu bonke endlini yokukhonza uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyathanda kakhulu ukubingelela ubuholi bebandla kanye nomndeni wabo bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyabingelela uma kukhona izingceku abagcotshwa abakhona phakathi kwethu, ngiyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela obaba bonke abakhona, omama bonke. Ngiyabingelela ulusha, insizwa nezintombi. Ngiyabingelela uSuper Church osakhonza endlini abakhonzela kuyo. Ngiyathanda futhi ngokukhulu ukuyithoba ukubingelela bonke abantwana bakaNkuluNkulu abakhonzayo, ibandla, iworship team. Siyabonga, siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ma-ushers, band, media, abasizayo basilekelela ukuthi indle sikhonzela kuyo ibe yilento esiyibona iyona, sikwazi ukungena sihlale kuyo. Abasilekelelayo ngaphandle ekusibhekeleni imoto. Ngiyabingelela abazalwane nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngokukhethe ayishayile bazalwane, nishaya izandla, nishayile izandla bazalwane. Ngokukhethekile ngibingelele ubaba nomama Mahlaba bengekho phakathi kwethu. Siyazi kakhulu ukuthi ungabikho kwabo sibabone akusho ukuthi abanakho ukuxhumana nathi. Wherever they are all the time, inhliziyo yabo isuke igcwele thina njengabantwana babo. Bayasikhulekela, bayasinxusela. Ake sibonge uNkulunkulu bazalwane ngabo. Ngiyathanda ukubingelela ngibonge umphathi wohlelo Baba Madlala ngokungipha leli thuba lokuthi ngize ngizoma la ngokuthunywa abazali egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angithi bazalwane umphathi wohlelo, so ngokohlelo lwakhe ngimi la. Bengenzeka angangimisi la ngokohlelo lwakhe njengomphathi wohlelo. Amen bazalwane. So uma ngabe umphathi wohlelo usukunamandla okwenza konke ngohlelo la ngaleso sikhathi. Amen. So bazalwane ngiyabonga, ngiyabingelela, ngiyabonga baba egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele abaqalayo kuba nathi. Kungenzeka ukuthi bakhona phakathi kwethu. Bakhona abasivakashele namhlanje. Ukhona nje othi mina ngiyaqala ukuba la ekhaya for the first time namhlanje. Ngiyazibona bazalwane izandla. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Kusekhaya la mntaka baba mntwana kaNkuluNkulu ibasekhaya. Ubaba nomama Mahlaba inhliziyo yabo yonke igcwele la kulendlu, uzozizwela uthando lwabo nebandla lonke. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyathanda futhi ke ngokukhethekileyo ngibingelele unkosikazi wami uMama uSibiya engimthandayo egameni lenkosi yethu Jesu. Loke bazalwane omphambi kwenu umntwana kaNkuluNkulu owazuza umusa, wafumana insindiso eza ngamahala, eza ngesihle ngothando likaBaba uNkulunkulu einsukwini zokuphila kwakhe. Amen. Igama lakhe uBaba uSibiya. Amen. Bazalwane kuyangithobisa kakhulu kuma la ngikhona. Akujwayeleki bazalwane. Ungama namhlanje ume nakusasa uma umje phambi kwenu njengoba ningabantwana bakaNkuluNkulu negcwele uNkulunkulu, izulu lonke lihlezi phansi, ukuma nje phambi kwalo kuyathuthumelisa bazalwane. So ke bazalwane
ngokukhulu nje ukuyithoba. Wathi omunye umzalwane emila, uma ulana unegama lakho cishe ulikhohlwe. Okungenzeka kwamanje bangithe nje ngubaba uSibiya mhlabe kwagama bese ngilikhohliwe. So ke bazalwane ngiyanxusa ngobubele bukaThixo. Each and every one of you nje banihlezi phansi. Wonke umuntu oke kwenzeke azoma lapha phambi kwenu. Ngicela nimkhulekele. Ngiyanxusa. Akululu kumala abazalwane. Kahle kahle ngiyazi bazoyikhipha le masebe edit angithi. Kahle kahle ukuba umuntu uyakwazi ukuthi enze into ethandwa uyena. Ngabe uyanqaba mayithola imessage ethi kumele azokhonza la. Ngabe nje uyanqaba athi no hayi angizukuphumelela ebezophumelela. Sebazalwane ngiyaphinda futhi ngiyanicela ngobubele bekaThixo. Ngicela nje umuntu omalana uma nimbheka ningambheki ngengqondo yenu, ningambheki ngeinhliziyo zenu, nimbheke ngomoya kaNkuluNkulu. Bese niyabakhulekela. Uma ngithi niyabakhulekela nami ngisifaka phakathi bazalwane. Amen. Sizoyezwini ke bazalwane. Kahle kahle useke washo umphathi wohlelo kade kumbaba uNgobese la ukuthi ngoko kwenzeka noma ngokukhulumeka kwemessage nento esiyimile yakhulumeka kumiwe lana bese kufanele sisukume sikhuleke bese siyahamba. Amen bazalwane. And bazalwane beqinisile bamadlala. Kumiwe la kukhulunywa yonke into ekhulunyiwe into uNkulunkulu abeyibeka enhlizweni yami ukuthi ngizoyikhuluma phakathi kwenu namhlanje ekseni. So imessage ebekwe enhlizweni yami bengizama ukuyibalekela ngayibalekela ngithi ngifuna ama message engizofike ngime ngawo lana kwawukuthi nje cha uzoma lapha phambi kwalabantu uzoma phambi kwabo abantwana bami uzokhuluma lento engifuna ukuthi uyikhulume. So ke the message bazalwane eyanamhlanje ngiyakhoda izokuba yinde kakhulu ngiyamkhola uNkulunkulu. So I message engibambile yangidonsa ukuthi ngigcine kwenzile lokho efanele ngikwenze. Ngizocela nje ozosifundela ngokuphuthuma sizofunda bazalwane izwi elitholakala encwadini kaLuka ivangeli uchapter 19 incwadi ejwayelekile. Sizoqala kuverse 11 size sifike kuverse 27. Luke chapter 19 verses 11 up to verse 27. Ngiyabonga. Omina abayishumi verse 11 kuthe ukuba bakuzwe lokho weleka walandisa umfanekiso ngokuba ebeseduze neJerusalema nangokuba bebethi umbuso kaNkuluNkulu uza kubonakala masinyane. Wathi ke umuntu othile wohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso abuye. Wayesebiza izinceku zakhe eziyishumi wazinika omina abayishumi. Wathi kuzo hwebani ngabo ngize ngibuye. Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda bathuma amanxusa emva kwakhe bethi asithanda ukuba lo abuse phezukwethu. Verse 15 kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso wathi azibizelwe kuye lezo zinceku abezinike imali ukuba azi ukuthi yileyo naleyo izuzeni ngokuhweba. Yavela ke eyokuqala yathi Nkosi umina wakho uzuze omina abayishumi. Wathi kuyo kuhleke nceku enhle lokhu ufunyanwe uthembekile kokuncinyane uza kubusa phezukwemizi eyishumi. Verse 18
Yafika neyesibili yathi, umina wakho Nkosi uzuze omina abayisihlanu. Wathi nakuleyo, nawe yiba phezu kwemizi eyisihlanu. Kwafika nenye yathi, Nkosi, nangu umina wakho ebengimkhwezile esongwe endwangwini. Ngokuba bengikwesaba lokhu ungumuntu olukhuni, uthabatha ongakubekanga, uvuna ongakuhlwanyelanga. Verse 22. Wathi kuyo, ngiza kukwahlulela ngomlomo wakho wena nceku embi. Ubuwazi ukuba ngingumuntu olukhuni, ngithabatha engingakubekanga, ngivuna engingakuhlwanyelanga. Amen. Cela usibusisele mama. Siyabonga maluso omuhle baba wethu osezulwini. Izwi lakho eliphilile linamandla nelibukhali. Khuluma ke ngalo baba, ushintshe impilo zethu nokucabanga kwethu ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ungabhala bazalwane ukuze ngingathi mangabe ngiqhubeka ngingasawasho lamanye amavesi bese ayasala. Ngizocela ubhale amavesi incwadi yabaseKorinte yokuqala chapter 4 verses 1 and 2. Incwadi yabaseThesalonike yokuqala uverse 2 chapter 2 uverse 4. Incwadi lezi eyisekela the message yanamhlanje. Bazalwane, la sithola indaba ekhuluma ngendoda eyisikhulu biza abantu abangaphansi kwayo noma abayingceku noma ama-slaves, iwabizela kuyo ukuze ibanikeze okuthize okwayo ukuthi bona bahambe nakho bayosebenza ngakho, kodwa besebenzela yena. Nisekhona bazalwane? So bengithi angigoqe lapho. So sithola uJesu la ku chapter 19, mawuqala phezulu uzofike la sifunda khona uJesu ungena eJericho. Siyalwazi udaba lika Jesu ehamba ebheke eJerusalema. That was about a week or so before uJesu ayesiphambanweni. So uJesu mayezongena eJericho ufika abantu baningi, ufika kukhona nendoda efuna ukumbona ngoba seyizwile ngaye. Le ndoda siyazi ngayo sonke okuthiwa uZakewu. uZakewu into ebalulekile ngaye kule ndaba njengamanje umuntu owayewumuntu omumbi emphakathini wakhe. uZakewu wayewumthelisi, ewumthelisi ngaphansi kombuso wamaRoma. Umbuso wamaRoma umbuso owawucindezele amaJuda ngaleso sikhathi. So uma ngabe uZakewu ongumJuda esesebenza ngaphansi kombuso wamaRoma, wasebenza esesebenza naye eseyingxenye yabacindezeli. So uma ngabe seyingxenye yabacindezeli wasebukeka kanjalo nakubantu bangakubo. So he was a traitor and wayewumuntu ongalungile ngoba wayewumuntu oqoqa intela. Kwesinye isikhathi ayiqoqa intela kuze kweqe nakubantu abampofu. Uwagcina seyisigwili kakhulu ngenxa yokusebenza lo msebenzi awenzayo. So wayewumuntu oyisina emehlweni omphakathi wangakubo, wayewumuntu omumbi ongalungile emehlweni omphakathi wangakubo, kanti vele nezenzo zakhe zazikufakazela lokho. So yinto esithola lebasifunda nje basibheka kule chapter from verses 1 up to verse 8. No uma ngabe ke uJesu esefika kule ndawo sibona uJesu efuna okulahlekile, efuna ukukuthola bese seyakusindisa. Uyawasho lamazwi uJesu la kuyona le ndawo. Uma ngabe sekufika lapho akutholayo okulahlekile bese yakusindisa kuvela in a form or in a character kaZakewu.
So uJesu uyakufakazela la ukuthi kuNkulunkulu akekho umuntu omumbi. Umusa kaNkulunkulu uzolocate umuntu kaNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ukuphi unjani uyisimo esinjani ubukeka kanjani. Kodwa inqobo nje uma lowo muntu kaNkulunkulu ekufuna naye enhlizweni yakhe ukutholakala ebese seyazibona ukuthi uyalidinga usizo lukaNkulunkulu. Amen. So ke indaba yethu esikhuluma ngayo namhlanje iqala ngesikhathi ke uJesu esengenisile endlini kaZakewu. Uma engenise endlini kaZakewu uJesu ungena uyahlala. So uma ngabe engene ehlala endlini kaZakewu uJesu abantu bomphakathi babona isimanga somuntu omkhulu ongumesaya oyinkosi eyongena endaweni yomuntu ongafanele ayongena kuyona. Uma esengene kuyona uJesu akagcini ngokungena beyizivakashi, ungena wenza ideclaration yokuthi insindisi ifikile endlini yakho. Uma ngabe eqhubeka umbiza ngenzalo kaAbraham, so umbiza ngomunye wabazalwane. Sekusuka umsindo ke wenqokozelo. Mawufunda kuverse 11 thiwa sebezwile ukuthi uJesu ubekade ngena enza njalo wenza lokho sebeyaqala ke sebeyavungazela bayakhuluma. That's why you find uverse 11 ethi while they were listening to these things. So ke seziyakhulunywa ke lezi izinto zonke sezenzekile ukuthi hey nangefika lo muntu mayefika siyezwa kuthiwa umuntu omkhulu uyinkosi, kodwa into aseyenzile ibingalendelekile ukuthi ingenzeka ngoba lo angene kwakhe umuntu onjani. Bese beyaqhubeka bathi shuthi njengoba esefikile uzosiza ayo establisha noma announce ubukhosi uma ngabe fika eJerusalem. Kingdom. Why? They are desperate for ukuthi bakhululwe embusweni wencindezelo yamaRoma. So uma sebebona uJesu ongumesaya ebebemlindele bazibona sebekhululekile seyifikile inkululeko yabo. Unfortunately ababhekile inkululeko yaka spiritual, inkululeko kamoya uJesu eza nayo ezobawelisela ngaphesheya bathola ukuphila kuyingunaphakade, babheke umbuso wasemhlabeni, a political rule. So bona ngokwabo they misunderstood ukuthi uJesu ngubani futhi uzeleni. They thought ukuthi he is one of the kings abasijwayele njengenkosi eyayibusa ngesikhathi sombuso wamaRoma. So ke nabo sebethola umuntu wabo ozokwazi ukubakhulula kuleyo ndawo ngaphansi kwesandla sombusi obacindezelayo. So it is upon that la sithola khona ukuthi uJesu useyababiza bonke abantu ababekhona ikakhulukazi abafundi bakhe. Usebenzela umfanekiso womina abayishumi, omina imali bazalwane. So mase sebabiza uJesu ubabizela ukuthi azolungisa le ndaba yombuso okuthiwa usuzomenyezelwa eJerusalem mayefika. Useyabatshena uJesu uthi no lo mbuso ocatshwa ngokuthi uzo announcewa uma ngifika eJerusalem awukazi ukuba khona. Sazoba isikhathi before kwenzeke lokho. So into ezokwenzeka ngizohamba. That's why sesebenzisa isibonelo. Verse 12. Ithi, he said, one, bona, they expected there will be announcement by fika eJerusalem yombuso ozoqala immediately. uJesu realizing ukuthi there is a problem, he then calls these people. He calls the disciples and everybody else who was there. And he then makes this parable. Yoguti ati
ufuna ukusiveza isithombe sicace ukuthi kahle kahle yini eyenzakalayo manje, yini ezokwenzeka kusukela manje, yini ekufanele yenzeke sekwenzeka lokho kuzokwenzeka kusukela manje. So ke lethi uyisho ngesibonakaliso uthi ke ku verse 12, a nobleman went to a distant country. A nobleman referred to in this verse is Jesus Christ himself. That man going to a far country is him going back to heaven. So what he is telling them ukuthi indoda izobuyele emuva, ngesikhathi ibuyele emuva shuthi lo mbuso olindelwe awuzukuba khona. So ngesikhathi ihamba ibuyele emuva izobe ke iseyokwamukela ubukhosi, then izobe seyiyabuya ke. So kuthi Jesu banikeza isithombe sakhe ukuthi njoba ngila angakazili ukuzokwenza lokho okulindelekile, njengamanje ngisazo establish umbuso ngalendlela kaNkuluNkulu yokuthi ngibuyisela abantu kuNkuluNkulu esiphambanweni. After that kuzofika isikhathi la enyukela khona ezulwini kwi-ascension day, akhuphuka ezulwini. Ngesikhathi sesezulwini uzobe sefika kuNkuluNkulu bese thola khona ubukhosi. Uma ufunda kuDaniel chapter 7 verse 13 and 14 uzoyithola le ndaba yakhe esenikeza ubukhosi. So bazalwane ke la into engizoyiveza kakhulu ile ndaba yeparable uJesu akhuluma ngayo, le ndaba yesibonakaliso noma yomfuziselo noma yesingathekiso akhuluma ngaso. Uma eqhubeka ke ku verse 13 ithi wabiza abayishumi ezinceko, the slaves, wase ebanikeza omina ngamunye. So there were 10 of them and he gave them 10 minas. So uma sebanikezile omina shuthi ngamagama ngokwe maths i-ratio ithi 1:1. So ke umuntu nomuntu usephethe into yakhe. What does that mean bazalwane? Lento izothi kithi njengoba silana singabantwana bakaNkuluNkulu, 1 singabantwana bakaNkuluNkulu ngokuthi 1 simvumile uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Samvuma uJesu ukuthi uyabusa empilweni zethu. So ke uma ngabe kunjalo singama steward ezinto zakhe. So ke usiyabanikeza ke ubanikeza labo mina abayishumi ebanikezela ukuthi baqhubeke benze umsebenzi. Uthi qhubekani nenze nisebenze, do business ngize ngibuye. Amen. He called them and gave them 10 minas and said to them, do business with this until I come. Naike bazalwane message. Each and every one of us sitting down here and me standing nalo omunye omile, as the believers, the children of God, sinezinto noma sinento uNkulunkulu asinikeze yona mhla sisindiswa samukela uJesu. And uma ngabe esinikeza yona usinikela ukuthi ngayo senze umsebenzi wakhe aze abuye. So isikhathi akhuluma ngaso ukhuluma ngesikhathi lesiya ekhuluma nabo kuze kube isikhathi ebuya, second coming, which means nami nawe siphakathi njengoba sisamile manje silindele ukubuya kaJesu esebuyo kwesibili. So ke uthi kuJesu ngesikhathi ke ngisahambile ngiyaninikeza lokhu nina zisebenzi zami, my slaves. The slaves abantu, if you understand the concept of slave, ngalesiya sikhathi umuntu othengiwe, wakhokhelwa, ongaziphileli, ophilela umaster wakhe. So that means mina nawe we don't live for ourselves because uJesu ophila kithi nguye ophilayo, so thina ukuphila kwethu kunguye. So ke uthi ke konke ke njengamanje la he uses imina ukuthi aveze isithombe sempilo, life. So ke uthi ke uJesu la ngininikeza izinto mawufunda ubheka
abantu beBhayibheli bazokutshela ukuthi iframework ye-stewardship lena ayenzayo uJesu abanikeza yona. So kwi-framework ye-stewardship kukhona izinto ezinhlanu. Kukhona uNkulunkulu as the owner yezinto zonke. Kube khona a steward as umphathiswa wezinto zikaNkulunkulu. Bese kuba khona izinto azinikeziwe uNkulunkulu ezizona lencwadi ekhuluma ngazo. Yiziphi izinto ekhuluma ngazo incwadi? Ikhuluma ngezinto 1 time, 2 talent, that is your gift, your capabilities, your abilities. 3 treasure, ingcebo yakho leyo, that is your finances. Izinto zakhe ezamagugu akho lezo kuwe. So these things izinto ayishoyo uma ufunda kule ncwadi uzobheka ukuthi le ncwadi ikhona incwadi enye ecishe ifane nayo kodwa engafani nayo. Uma ufunda kuMatthew chapter 25 uJesu ukhuluma ngeconcept efanayo kule ncwadi ku chapter 25 kodwa futhi engafani nale. Umehluko lapha yana ukhuluma ngokuthi othize wanikeza amathalente, wanikeza oyedwa amathalente ayisihlanu, wanikeza owesibili awu2, wanikezwa owesithathu elilodwa. So uyabona ukuthi kule ncwadi awalingana amathalente. But uma ubheka la kuMatthew, kuLuke chapter 19 esifunda ngawo, sonke sinikeziwe ngokufana. Sonke sinikeziwe ngokufana. So bonke abantwana bakhe, izikhonzi zakhe, izinceku zakhe uzinikezile omina 1 1 1 1. So ngamagama sinento efanayo sonke kodwa futhi evele sengathi ayifani. Ivese ngathi ayifani ngoba I know sitting down here uzothi mina nginikezwanga usibiya nikezwe kona. But what he is doing la uJesu ukuveza ukuthi isikhathi siyisikhathi. Uma unesikhathi, now it depends ukuthi isikhathi kuwena ivalue yaso ivela kanjani, ivela ngokuthi wena usebenzisa kanjani isikhathi sakho. That's when sekuvela umehluko ke. Kodwa isikhathi siyisikhathi. And umehluko futhi uvela ngokuthi abanye banesikhathi eside bephila, abanye banesikhathi esifishane bephila. Kodwa futhi ivalue yokusebenza kwesikhathi ayiveli ngokuthi uphile kakhulu noma uphile kancane. Ivela ngokuthi ngesikhathi uphila wenzeni usaphila. Whether you live for 2 years after usindisiwe, from the day usindiswa usuke wagijima kangakanani. Bese kuba yitalent. So isikhathi uthi uJesu nginikile isikhathi anginikelanga ukuthi nihlale ndedeke ningenzi lutho ngaso. Ngininikela isikhathi ukuthi nisebenze for umbuso wami. So whatever ozoyenza ngesikhathi sakho njengamanje yazi ukuthi isikhathi osinikeziwe akusona esakho. Isikhathi osinikeziwe ungatetemuki ngaso wenza izinto ezingasho lutho embusweni kaNkuluNkulu. Two, talent. We are all endowed by the Spirit of God. Masamungela uJesu. Uthi hambani nikhuphukele lapha ya. Athi mase sefikile lapha ya nonikezwa yini nimbathiswa amandla. So yilawo mandla enikeziwe and ninamatalente ahlukahlukene. Akekho umuntu okhona endlini kaNkuluNkulu othi yena anginalutho. Angikwazi ukwenza lutho. So ke uthi uNkulunkulu namhlanje ekseni lokho akunikeze kona okuyigift, akuyona igift yakho yokuzanelisa wena ngayo, igift yokuthi isebenzele abanye for umbuso kaNkulunkulu.
Uma ngabe isipho onaso, uma ngabe italente onalo uyalisebenzisa, ulisebenzisela ukuthi egcineni kube udumo likaNkulunkulu, not for your own glory. Not for your own ukuphakama ngaso. Not for your own ukuthi unconywe wena, kodwa kunconywe lo, kudunyiswe lo wena onakho ngaye. The last one, your treasure. Akekho bazalwane umuntu osefike kuNkulunkulu wafika wangathola lutho kuNkulunkulu. Into onayo kuNkulunkulu ivalue yayo idepend ukuthi wena uyisebenzisa kanjani leyo nto ukuze yakhe ivalue yakhona. So yonke into onayo kuNkulunkulu akunikeze yona ine value. And leyo nto onayo ene value akuyona yakho ekaNkulunkulu. So akuyona yokuthi serve izinto zakhe yokuserve udumo likaNkulunkulu. Whether it's money, whether it's izinto, your property, whether izinto zakhe ithize, I will say it today without fear because of the empowerment engitholile ngifunda lelizwi, even imoto nayo akuyona yakho. Uthi Jesu, do business until I return. So whatever you get, emva kokukhuleka, siyabonga abamadlalo esekhulekile umama kwavela umsebenzi. Emva kokukhuleka osukwenzile uNkulunkulu wakuphendula. Lezo zinto akuphendula ngazo akuphenduleli wena, uziphendulela yena ngazo kuwena. Uyabona bazalwane ke uNkulunkulu mase wenza ukuze lento ibe clear. Akabheki ukuthi uletheni kuyena, ubheka ukuthi ulethe kanjani kuyena. Ngoba ivalue kuNkulunkulu akusiyo leyo ucabanga ukuthi wena iyona. Angenza isibonelo. Uma ngihlele ekhaya, ngihlele lounge ngibuka iTV, ekitchen kune fridge igcwele ijuice. Nezinto ezimnandi eziphuzwayo. Amanzi awabalekile ngaleso sikhathi enqondweni yami. Mangihlele eminyango nginabile mhlambe ngihlele eduze kwepool ngaphansi kwesihlahla, amanzi awabalekile kakhulu, ngicabanga into ezoyiphuza, ngicabanga ijuice. So ivalue yamanzi at that particular moment kumina is very low. But for an athlete who is running the race outside, ngaphansi kokushiswa yilanga, ivalue yamanzi kuyena is very high. So sikhuluma ngamanzi. So ibhodlela lamanzi kubantu abahlukahlukene ivalue yabo ayifani for imisebenzi ezolisebenza ukuze kufezeke okuthize. So never ever think ukuthi wena unayo into ozokwazi ukuyiletha endlini kaNkulunkulu for udumo likaNkulunkulu. Awunayo into ozokwazi ukuyenza endlini kaNkulunkulu for udumo likaNkulunkulu. Ngoba kulokho onakho okunikeza uNkulunkulu is for his glory, and ivalue yakhe yaziwa umuntu okwazi ukubona ivalue kukona. Ngoba abanye bethu ukuthi mhlambe bayahlala bangabi khona, bangabikho available, bangaveli ngoba bazibotha ukuthi abanakho abazovela ngakho. Akona kwakho ukubheka ukuthi yini ozovela ngayo, vela uwe, uNkulunkulu uyazi ukuthi yini la ibeke kuwena ofanele kuvele ngayo for umbuso wakhe. Ngisekhona abazalwane. Sesothandaza. Now uma ubheka la sibona the noble man isiyabanikeza. Let's just go through these verses bese siyakhuleka bazalwane. Uma ubheka lapha yana ku verse 12 esikhuluma ngawo, siyasho ukuthi uJesu ukukhuluma ngaye ehamba ebuyela kuNkulunkulu, ezobuya esebuya ibandla lakhe, ezo establish umbuso lo kabathi i-millennial reign of Jesus Christ. Verse 13 uJesu yababiza abafundi bakhe noma abantu as per iparable ekhombisa ebatshena ukuthi nakho engininika kona as
sengishilo ukuthi mina nawe sinikeziwe. Akekho bazalwane umuntu phansi komthunzi welanga oyisidalwa sikaNkuluNkulu onoNkuluNkulu ovuma uJesu ongenalutho. So all of us sitting down here, all of us as children of God, we have these three things. And ngale nje zo 3 silindele ukuthi mayebuya uJesu sizo accounta ngazo. Amen bazalwane. Uma ufunda ku Ephesians chapter 5 verse 15 and 16 uthi make the most of every opportunity. That is time. So don't just sit and you sit idle and do nothing. Embusweni kaNkuluNkulu. There is something for you to do embusweni kaNkuluNkulu. And bazalwane lezi zinto ezintathu engikhuluma ngazo zonke sizinikelwe into eyodwa okuthiwa imaster framework ngamagama yokuthi senze ama discipleship kaNkuluNkulu while uJesu esazobuya. So ukwenza kwethu asenzeli thina sikwenza in the kingdom so that abantu abangamazi uNkuluNkulu babone uNkuluNkulu ngathi kwesikwenzayo bese beyamlandela nabo uJesu bembone kithi. Amen. Go Proverbs 3 verse 9 about the last part of it is khulume ngazo to that our treasures, our resources, possession and money. Proverbs 3 verse 9 to honor the Lord with your wealth. To Matthew 6:21 for where your treasure is, there will your heart be also. So we need to understand bazalwane ukuthi konke esinakho nesiyikho sinakho siyikho for uNkulunkulu. Kwakuba uyavuka uyaphila ekseni uziphilela uphilela uNkulunkulu. So honor God with everything that you have. And uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. uNkulunkulu will take care of the things wena ongakwazi ukuzinakekela. Ngoba wena you took care of his business. Nsekhona bazalwane. Encwadini yabase Efeso chapter 2 incwadi sejwayele bazalwane. Lena ethi uverse 8 and 9 ethi we are saved by grace through faith in Jesus Christ, not for ourselves, not by our works, so that singakwazi ukuthi sibonge ngalokho esithe masindiswa sasindiselwa kona. Bese athi verse 10 for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works which he created beforehand that we might walk in. Sibiziwe sasindiswa mahala asikhokhanga lutho. So kodwa ukusindiswa kwethu kuba nento efanele iveze ivalue yokuthi sesisindisiwe samukela uJesu oyinkosi ebusayo phezukwethu. Amen. So bazalwane ukusindiswa kwethu mahala kusho ukuthi akukho wena okwenzayo endlini kaNkuluNkulu embusweni kaNkuluNkulu okubiza wena kodwa konke okwenzayo kubizwa okusindisile. Amen bazalwane. Uma sifunda lapha ku Matthew chapter 5 verse 16 lithi makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu kuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. So ukwenza kwethu imisebenzi senzela ukuthi sibe ukukhanya phambi kwabantu. Uma ngaba abantu sebebona ukukhanya babona uNkulunkulu kithi bese udumo liya kuNkulunkulu. So whatever that you do, whatever that you have been doing, whatever that you will do moving forward, phuma kukho wena. Uma uwenze ungabhengishe emuva mase wenzile. Ngoba uduma luzi kuwe liza kuNkulunkulu. Kungenzeka sewenzile ungabongwa ngendlela ofisa ngabe ubongwa ngayo. Kodwa yazi ukuthi omenzelile uyakubonga yena uyayazi into azoyenza kuwena. Fasana ngithe imessage le ebengithi ngilo ngiyabaleka kwathiwa nansi. Amen.
Sebazalwane singabaphathiswa. Each and everyone bakhuluma kakhulu la indaba ye stewardship. Ukuthi a steward umuntu onakekela agcine avikele futhi bese seya expanda izinto zika master. So awuhlali nayo, we will see mase sifika la esefika esebuya uJesu noma the master, the nobleman esebabiza abantu abanikezile izinto zakhe. Esefuna because we are going to account when he comes back. Siye ezulwini bazalwane, akuzokushintsha lokho, but sisazo account kodwa. Ukuthi senzeni ngasinikeze kona emva kokusindiswa kwethu. Verse 14 uthi, his citizens hated and rejected him, saying, we will not have this man to rule over us. Obani laba ababizwa ngama citizens? Sizokhumbula ukuthi ngokwe context ye history amaJuda lawa, abaholi, the religious Jews, abanquma ukuthi bona abavumi ukuthi uJesu inkosi ezobusa phezulu kweimpilo zabo. And they will continue rejecting uJesu as they did. Baze bahamba baze bayomnikela emaromeni ukuthi amaRoma ambeke icala ambethele. So ke labo bantu labo basakhona namhlanje. So yilabantu uJesu esefikile ezengomusa nothando, bangawamukela umusa nothando lwakhe, bamreject uJesu. So ke yibo ke labantu laba bathi asinandaba na Jesu thina, ayikho inkosi ezoba uJesu phezulu kweimpilo zethu, because abantu even today basabuka uJesu bambuke njengomuntu. Babuka uJesu bambuke in the natural, bangaboni ubuNkulunkulu bukaJesu ukuze bakwazi ukubona bamele ukwamukela uJesu azobasindisa olakini olukhulu oluzayo lomhla wokuphela. Sababuka uJesu njengomuntu ozobusa noma ufikile ezobusa for isizwe esithize. So because uyisizwe esithize bona bangeni kuleso sizwe leso bambuka ngokwenyama. So ke each and everyone sitting down here who is not saved, who is delaying indaba yokusindiswa kwakhe, is one of those people ku verse 14 who are saying, no, he's not my king. I cannot submit my life to him. He can never be a ruler over my life. So he says, they rejected him. Labo bantu labo, ku verse 27, konta ishoyo ngabo. Then go verse 15, yes, verse 15. Useyabuya uJesu, second coming. So mayebuya uJesu second coming, having received his kingdom, uBaba uNkulunkulu ezulwini, according to Daniel chapter 7. Useyabuya usezo establisha ke manje lo mbuso ke wala emhlabeni. Mawufunda ipurpose ye reign yakhe ku Isaiah 2 verse 11 uzoyithola. Mawufunda u 1 Corinthians 15 verse 24 uyathola uJesu eseyibuyisela kubaba uNkulunkulu umbuso osuphelelisiwe, esenqobe zonke izitha zakhe, bese ubusela kuNkulunkulu umbuso. So kuma ibuya uJesu ku chapter ku verse 15 uyabuya ke usenza ke lo msebenzi. Seziyaduma ke manje. Sekuyisikhathi sokuma phambi kwesihlalo sobukhosi bese siyaqala siyazilanda ngesikwenzile sisesemzimbeni yethu ngabe kuhle noma kubi na. Sebazalwane, I want to say this and emphasize, akusiyona eyabantu abangakholwa leyo, eyabantu bonke. Abakholwayo bazoma phambi kwesihlalo sobukhosi ebese ke bayachaza ukuthi benzeni ngakade bekunikeziwe ukuze banikezwe okubafanele ngabakwenzileyo. Amen. So mawufunda ku Romans chapter 14 verse 10 to 12, each of us will give account of himself to God. 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ,
So each one may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Useyabuya kuJesu. So kuJesu mayebuya usezobheka ukuthi le mali ebengiyishiye kunina niyenzeni. Mayebuya uJesu uzoficani kuwena. That is the question njengamanje. Uma ebuya uJesu sonke simlindile bazalwane. Ingabe mayebuya uJesu uzokufica yini asinikeze kona ukuthi siqhubeke sisebenze azabuye. Yipi business oyenzile while engekho. Then mawufika uverse 16 usayezwa oqala you will see bazalwane ukuthi lana bathatha abantu ababuyayo bebe u10 abantu but inhloso lana is to indicate groupings zabantu. So ungathi ke mawumuntu wemess bese uthi kuyashota la bawu3 bawu7. So useyafika kuJesu the master he calls the servants the slaves. Useyabuza ke nenzeni ngekade ngikushiye kunina wafika oqala. The first appears saying, Master, your mina has made 10 minas more. So lo oqala ofikayo ufika nempendulo ethi ngisebenzile. Ngihlala ngaphansi futhi ngisebenze ngempela ngokuyikhandla. As a result kuphinda phindiwe. Kwaphindwa kashumi obukade unginikeze kona. Listen to impendulo ya master. Uthi master, well done, good and faithful servant. Because you have been faithful in every little thing, you are to be in authority over 10 cities. That is the reward. Uthi wenzeka kunamagama la. Well done, good and faithful. And lamagama uwezwa manje ngeke uphinde uwezwe. So lo othema yenikezwa izinto wangahlala nazo noma wathi mase eseyitholile wasebenza ngazo ngempela for the good of the kingdom purpose. The kingdom purpose yilokhu kokuthi njengoba siyazigcwala bakaNkuluNkulu sihambise ivangeli likaKristu silanda abantu babuyiselwe kuNkuluNkulu njengalokhu uNkuluNkulu wayekuhlele eqaleni kuyiplan yakhe yokuqala. Amen bazalwane. So whatever that you do njengamanje uma kuukuthi awulishumayela ivangeli likaKristu sewasindiswa kodwa awuyishare igood news kaJesu Kristu awenzi lutho ngayo awufakazi awusevi awenzi lutho. Kunabantu bazalwane, I'm not talking about la endlini ngithi kunabantu abamakholwa amaKristu anamabhayibheli ayawafunda ayawazi amavesi futhi ayaya esontweni zonke izinsuku kodwa iBhayibheli labo lisebenza ngesonto alifunde afike ekhaya alibeke uma ekhumbula ukulifunda alifunde ekhaya aligcine ngaphandle ekho umuntu owaziyo ukuthi umzalwane ngaphandle kokuthi bambona ngoba ethi uye esontweni iyona evidence kuphela leyo ukuthi umzalwane. Ngiphakame izandla ngibona abanjalo. Amen. Sibazalwane uzobona ukuthi la uJesu uveza le parable is exposing lawo ma characteristics kuthina njengabazalwane. So ke uthi kulowo oqala owenze kahle wakwenza konke uthi wena uwenze kahle kakhulu bese ethi ke ngikunikeza umvuzo uzophatha kumadolobha ayishumi. And uma ubheka lana ubuka kahle akudingi nethi ukuchazwa umvuzo wakhe is consistent with the way asebenze ngayo. Ulethe omina abayishumi
nomvuzo wakhe futhi ama-cities ayishumi. So i-authority ayinikezwayo i-authority engangokusebenza kwakhe. And ngaphezu kwalokho there are accolades angena phezu kwakhe avela kuMaster. You are my good and faithful servant. Well done. Listen to number 2. The second servant comes saying, your mina, master, has made 5 minas. Usebenzile lo muntu. Kodwa ukusebenza kwakhe, there was still room for improvement. Akasebenzanga ngokusebenza bengasebenza ngakho, ngokwendlela ayinikeziwe. Uma sibheka ukuthi oqala wenzeni kwavelana. Sakhona bazalwane. Then uthini mase phendula uMaster? Uthi uMaster, you are to be over 5 cities. It is very loud what the Master did not say. Don't take for granted ukuthi kulo oqala utheni uMaster, well done, my good and faithful servant. Nango wesibili usebenzile kodwa akasebenzanga kahle. And mangasebenzanga kahle khona angasakutholanga awasekho ama accolades. Then but it does get a reward, it does get a crown. Sekuthiwa ke wena you will have authority over 5 cities. Again, the reward is inconsistent, proportional to into ayenzile. So ngokusebenza kwakho uzovuza futhi njengokusebenza kwakho. So he gives him authority over 5 cities. But seyehla manje kodwa umvuzo because khona into engasekho. Ngaphezulu komvuzo awutholile akatholanga inhliziyo kaMaster. Then siyaqhubeka bazalwane, sesiyaqeda. I want to emphasize again. Awuzi-own wena. You belong to the Master. That is the message bazalwane ngifisa ukuthi ihlale kithi igcwale kithi ukuthi whatever oyenzayo, whatever onayo, uma ungayenzi ukuthi ngayo idumisa uNkulunkulu to the fullest, kukhona okugodlayo, you are making a master out of your own self. Futhi uwe umaster wakho ngoba wena okwenzayo ukwenza uthemba wena njengomaster phezu kwempilo yakho. But uma kuukuthi wena you are the steward, you have the master, you know what you have is for the master, you maximize it. You maximize your time, you maximize your talent, you maximize your treasures for the kingdom of God. Verse 20. Then another came saying, Master, there is your mina, which I kept, but I kept it away in a piece of cloth. Nangu feleba. Wayithatha imali kaNkulunkulu. Wathi ngoba, you will hear the excuse. You will hear verse 21. Let me finish this. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. I pray that this verse does not locate anyone in this house. I pray, it's my prayer that verse 21 and verse 20 does not locate anyone in this room. Athi yebo nginakho unginikezile but ngizokugcina kunjengoba kunjalo angenzi lutho ngakho uzubuye wena. Into eyenza ukuthi ngingenzi futhi ngakho lapha afanye ngabe ngenza khona
ukuthi wena hayi ngeke uyadimanda kakhulu. Wena udimanda izinto ongazange uzuzilethe. Ezami kahle kahle lezi zinto. So ke ukuze ke le yakho uma usuyifuna uyithole njengoba injalo, ngcono ngiyibeke futhi ibe njengoba injalo. Obani laba bazalwane? Ilabe ngeke ngakhuluma ngabe ekuqaleni. They come to church, they sit down, they listen to the sermons, kuyaphela inkonzo, they leave. They don't care whatsoever ukuthi kwenzeka endlini kaJehova. Omunye useze wanquma ukuthi hey mina ngifuna ukuthi nje base bangijwayele. Futhi angizingeni ngiyofuna nje ukuthi ngizwizwi ngisizakala emoyeni bese ngiyahamba. But inkinga, this is evidence ukuthi awusizakali, because ukusizakala kusho ukukhula in the spirit. So labantu abanjena abantu who don't involve themselves nakancane endlini kaNkulunkulu. Abangenisa ilutho, abenzi lutho, futhi abafaki ngisho umbono. So that is the people. Verse 20 and 21. And uma sebekwenza banama excuses. Ama excuses abo athi sinikela njalo. Asiboni imali yenzani. Nangesho ku verse 21. Uthi have udimanda. Awaneliseki wena. Futhi wena ufuna izinto ongazange uzifake. When usebenzi wena. Most of the people like this bazalwane ebandleni, they find faults and criticize everything eyenziwe endlini kaNkulunkulu to create for themselves a justification yongabi khona involved kukona konke okwenziwayo. Then listen what he receives. He receives a rebuke and he receives a punishment. Let me emphasize this, bazalwane. Umzalwane lo usindisiwe uyezulwini ngoba wamukela uJesu kodwa akatholi lutho as credits and rewards. Usethi ke uJesu nalokho okuncane kokugodwa bulokho kufihlile ukubekile sengiyakuphuca mphuceni maye phuca kunikezwa bani lo wenze kakhulu. Lalela, kungenzeka ukuthi ukukhala njalo uJehova akakunakile akazibheki izinto zakho sengathi akaboni ukuthi wena uyaphila, kanti kungenzeka ukuthi nawe awenzi kahle phambi kwakhe. Nokuncane athi ukunikeza khona uyabona ukuthi makukuwe akuyiserve ipurpose embusweni wakhe, ngona kuthatha kunikeze lo osebenzayo. Then verse 27 sengiyavala. Uthi uJesu ku verse 27. But these enemies of mine who did not want me to reign over them, bring them here and lay them in my presence. One thing and one thing only, bazalwane. Ukuthi umbuso kaNkulunkulu mawukhule. Thina as stewards, we are given the things of God to protect and to expand the kingdom. And we are called upon to go out and make sure ukuthi izwe liyamazi uJesu ngathi. Then for those who decided upon themselves to say no, asimdingi uJesu, uthi woe unto them. Uthi ngizobuya bese ngiyayiphindisela kubona. Not because they harsh, but because they rejected umusa wami nothando lwami. So yingi indawo ebafanele ukuyongena echibini lomlilo
la bezosha khona beshe ukusho ngapheli. We may stand up bazalwane sesiyathandaza. For this message bazalwane, it should be a prayer for each and every one of us. Ukuthi Nkosi ngiyayivula inhliziyo yami ukuthi ngibe umphathiswa wezinto zakho othembekileyo. Ngoba the truth is bazalwane, eyokuphathiswa is given. Each and every one of us in this room, as the children of God, as the believers, as Christians, sinikeziwe fanele sikuphathe. And usinikezile omina ukuze ngabo sikwazi ukoccupy senze ibhizinisi azabuye. The question is that remains, are you faithful enough to make use of these things oyinikeziwe and use them ngendlela efanele? Ukuze mayesebuya umaster ebhekana nawe emehlweni sekufuneka uaccount for izinto akushiye nazo ukuthi usebenze ngaze embusweni wakhe. Ingabe wenze kahle yini noma wenze ukuzicabangela wena? May that be our prayer bazalwane kusukela manje. Ukuthi each and every one endlini kaNkulunkulu sine responsibility, sinomthwalo wokuthi senze lokhu uNkulunkulu asithume kona. Asindiselwanga usizoba yimhlobisi endlini kaNkulunkulu. Into ewumhlobiso into engenzi lutho ehlalayo kodwa iyabonakala kodwa ayenzi lutho. Amen bazalwane. Asibizelwanga uba ngaba nezaba nabacomplainayo la kumele ngabe khona siyangena khona sibonakala ukuthi senzani ngoba sinikeziwe. Wonke umuntu okhona ngaphansi kwendlu yokukhonza ngaphansi kombuso kaNkulunkulu unikeziwe lezi zinto ezintathu: time, talent and treasure. What do you do with the means that God has given you? It's not for your own, it's not for your self-enrichment, it's not for your self-glory and gratification, it's for the glory of the Master. Babungobese ngicela uzosibongela baba sikhuleke.